kaNkulunkulu ophilayo, siyambonga uNkulunkulu kakhulu bathandekayo. Ngizofisa ukuthi ngaphandle kokuba sithathe isikhathi sifunde izwi lenkosi encwadini ngicela sibuke izwi lenkosi ngicela sibuke izwi lenkosi encwadini encwadini Luke chapter number 12, so funda verses number 54 siyanda lapha verses number 55. Luke 12, so fundani verses number 54 sambeni siye lapha na ku verses number 55. Amen. Verse 54. Wayesethi nakuzo izixuku, nxa nibona ifu likhuphuka entshonalanga, masinyane nithi iyeza imvula, kube njalo. Futhi nxa kuphephetha iningizimu, nithi liza kubalela, kube njalo. Bazenzisi, niyakwazi ukuchachisa ukuma komhlaba nokwezulu, kepha yini kuba ningacacisi lesi sikhathi na? Amen. Amen. Angifakela ke ulimi lwesilungu noma ufundela ngalo silimi. Yes. Then he also said to the multitudes, whenever you see a cloud rising out of the west, immediately you say, a shower is coming, and so it is. And when you see the south wind blow, you say, there will be hot weather, and there is. Hypocrites, you can discern the face of the sky and of the earth, but how is it you do not discern this time? How is it you do not discern this time? Along for the NLT version from verse 54. Then Jesus turned to the crowd and said, when you see clouds beginning to form in the west, you say, here comes a shower, and you are right. When the south wind blows, you say, today will be a scorcher, and it is. You fools, you know how to interpret the weather signs of the earth and sky, but you don't know how to interpret the present times. Somebody say amen. The statement agcina ngaso uJesu lapho ungasibali. The statement uJesu agcina ngaso lapha isona esiyiconcern yakhe enkulu. Ukhuluma nabaFarisi la kade befuna ama signs, befuna ukuthi abanikeze impawu. Actually baba ngakufuni ngendlela eright bona because bebekhuluma lithi iBhayibheli bayakhuluma bemlinga uJesu. Just give us a sign. Then we all remember ukuthi uJesu indlela responda ngayo wathi isizukulwane esibi sifuna isibonakaliso. Thank you. Isizukulwane esibi sifuna isibonakaliso. Wayesethi abakunika isibonakaliso esinye ngaphandle sibonakaliso sikaJona. La ke usekhuluma nabo uyabam, it's like uyaba address as in a form of discipline, and it's a concern kuJesu. Uthi into enginotisile kunina uma nibona umoya wase west uphephetha niyakwazi ukupredicta. Ngihambela kuverse engenhla 55. But when you see the sound wind blow, you say today it will be scorcher, and it is 54. Jesus turned to the crowd and said, when you see the clouds beginning to form in the west, you say, here comes a shower, and you are right. Uthi niyakwazi ukubona isimo sezulu. Tawu yazi mase kuphephetha umoya wangapha eningizimu. Uthi hayi singalindela ntambama ukuthi izulu lizona. Shuthi ukhuluma as we all see now. Uthi kade ngiyanakiwe le nto kodwa indala eBhayibhelini.
ukuthi kube khona abantu abasichazela ngeweather sebekwazi ukunika ngisheka 7 days nike notice ukuthi kuba kancane nje be predict kungabi njalo exactly kakhulu into abayishoyo iba njalo notice lonto yeah so bakwazi ukufunda amafa I don't know ukuthi ngokwe science yabo ukuthi yini so beyihlanganisile benza ini but uJesu addressa ke ihlakaniphi lezi ungakhohlwa la abantu abakhuluma la uJesu la abantu abahlakaniphile manga babizwa ngolimi lwamanje kwangabantu babengama scientists nama philosophers people who can just abakwazi ukwenza ama research but discover izinto zemvelo zibe yiqiniso uJesu awunina ngiyanibona noticeile enhlaniphile mos nokwazi ukuyibona iweather ukuthi ngizoba kuphephetha umoya ongapha wangapha nje hayi ntambama hayi sizoke sithola imvula lingakani uJesu lento anilindi lize line nokwazi ukubona ngokuhlangana kwamafu nokuphephetha komoya ukuthi ntambama lizokuna uthi kanjalo nisuke ni right uthi niba right ukuthi liyana nangempela something that you don't control but niyakwazi ukuyibona iseza actually lento yokuna kwezulu into eyenziwa uNkulunkulu not you kodwa niyakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ini ntambama ngemvelo niyakwazi ukubona inhlelo nama plans kaNkulunkulu ithiwa yini nje labantu laba baza iweather omkhushulu yeah meteorologist sikhulu sosingisi meteorologist bona khona lokho ke listen church those people akusho ukuthi bepredict weather emva kwalokho sebezo contributor ukuthi izulu line no basho bona into esiqediwe imvelo noma esiqediwe uNkulunkulu mase beyayiread abayi-interpretela abantu you are not in the church ayikho into abayi-contributayo abasho ukuthi sizokwenza ukuthi izulu ntambama namhlanje line cha basho into imvelo already uNkulunkulu imvelo kaNkulunkulu into ezokwenzeka kusho ukuthi ayikho into abayenzayo ukuze izulu line ba-interpretela abantu ukuthi yini esiyenziwe uNkulunkulu wayiqeda ngeweather malibonge igama lenkosi lokho kusho ukuthi izenzo zikaNkulunkulu ngemvelo bayakwazi ukuyibona and nansi into uJesu la iconcern yakhe enkulu uthi hey ngithe ngisondele eduze kwenu ngathola ukuthi hey niyakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu wenzani ngenature uthi kodwa ke he called them le NLT uthi fools elisilungu lithi elinye New King James Version ithi hypocrites usho ukuthi bazenzisi ayithi bayazenzisa ngokuthi bapredict weather uthi bangabazenzisi ngoba ukuhlakanipha kwabo kugcine ezintweni zemvelo nenature kuphela baba off mase kuziwe ezintweni ezispiritual uthi ke bazenzisi nginenkinga yokuthi nina nihlakaniphile ezintweni zemvelo nenature uthi kodwa inkinga yenu nimuzwe kahle uJesu la uthi niyakwazi ukuchacisela okweweather kodwa niyahluleka uku-interpreta lesi sikhathi let's go you fools you do not you know how to interpret the weather signs of the earth and sky do you see that message but you don't know how to interpret the present times meaning uthi uJesu hey ube lokho akuhlakanipha enikusebenzisile nikwazi ukuchasisela isimo sezulu nikuthathile lokho okuhlakanipha naphinde nakusebenzisa ukukwazi ukubona ukuthi yini eyenziwa uNkulunkulu manje nokuthi isikhathi sini ngokwewashi likaNkulunkulu wathi benzoba ngabahlakaniphileyo awufakela amplified version net understand into engisho vana ningilalela ngomoya namhlanje because I want to teach you something you hypocrites play actors pretenders you know how to analyze somebody say amen
how to analyze and intelligently interpret the appearance of the earth and sky, to forecast the weather, to forecast the weather, message again. But why do you not intelligently, yes, why do you not intelligently interpret this present time? The most concern of Jesus here, ukuthi ebona abantu bengakwazi ukuqonda isikhathi. That concern bekuyileyo. Abantu bephila behlulwa ukufunda iwashi likaNkulunkulu, of which is a big trouble. One thing ongafanele singene kuyona ile ukuthi nathi sibizwe ngama hypocrites. Sibizwe with those groups of fools according to Jesus. People abangaqondi isikhathi. Because uma kasike sasindiswa sakholwa savele ngesizulu sahuza nje. Sangazi ukuthi isikhathi sini. Sangazi ukuthi uNkulunkulu iwashi likaNkulunkulu likuphi in terms of prophecies. Because church alikwazi ibandla ukuperforma, alikwazi ibandla ukwenza into right lingakamazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ini. Because you may do a right thing. Ungenza into enhle. Yes, perfect. Thank you. You may do something that is good, but not what is right. Ukwenza into enhle, ukwenza into enhle kuhle, kodwa ukwenza into right kuhle kakhulu. Okay, let me just make this simple example for you so that ubone ngikhuluma ngani. Uma bazalwane bami singa decide ukuthi no, bazalwane ngicela ukuthi kusasa sifike enkonzweni siphethe. Okay, laba ngifuna ukwenza le example elula. Mawushiya kuba ilokhuzana kubantwana ekhaya mhlawumbe uyahamba usithi okay, ngiyahamba ngicela ningenzela kanje. Ningi washela, okay, noma ningiqoqele lezi ingubo ezikuwashing. Ngifuna ukwenza example esimple. Sonke lezi ingubo ezikuwashing isemanzi, ngicela ukuthi phakama ilanga bese mina ngiqoqele ingubo ezikuwashing. Usho njalo. Mase abantwana babone ekhaya ukuthi kungcolile, bengabalekela igama lesizulu bakhona bangibola kwenile, niyakwazi ukwena kunetshana omningi, bavele bagunde egcekeni. Hawu baze ba discover hawu yazi akupendiwe konje la ekhaya kunopendo lokho bahlala egarage bathathe bapende umuzi. Igama ekhaya kube clean bamkorobhe kanjani bahale ene igceke lithi bawo babone nezimoto uthi awungcolile bayiwashe zonke imoto bese bangayithathi washing. Ngicela uma bependa umuzi ungcolile bebenza into wrong. Enkathi benza njani yini okunye ngubalini. Enkathi beshanela bewasha nezimoto bebenza into wrong. Inhle into abayenzile kodwa kuyona right. Uma ebuya umama umuzi umuhle upendiwe imoto iziwashiwe amehla akhe eqala azoyalashiye khona instruction. Methi nhla ebona ingubo zakhe seziseza netho kwesibili. Okuhle abakwenzileyo kuzovele kugqibeka. Ngisho bengathi hayi mama khululeka indaba yengubo sibuye sayibeka eceleni. Thina sabona ukuthi la indlini la kuwashile kozana udonga lunje. You are doing the good thing but not the right thing. If you don't know times, ibandla lenza into enhle hayi right. Hallelujah. Somebody say amen. It's so much important, church. Njengamanje Jesus is coming very soon because that is our main. So as that said to so kwenza lama teachings. uJesu uyabuya masinyane. Fanele sigraduate
from ekwenzeni okuhle hayi sikiyeke singakiyeki fanele sigraduate ekwenzeni okuhle because ireligion inkolo ireligion igcina ekutheni nje ngenza into right ngenza into enhle noma ingakhathazwa ukuthi ngenza into right inkolo le inkolo ngiyile esontweni inkolo awungimdumisile nje uyenzile yini into athe yenze that is kingdom. I feel like I'm talking alone, yes. Yini ngizwa wathi ngise radio nikhona abathanda ngani niyangizwa lonke. So it's so much important that ibandla manje ngenxa yesikhathi fanele ibandla lifunde uinterpret isikhathi sazi ukuthi isikhatsini lesi yini elindeleke ebandleni because you will never know yini elindeleke kuwena ungakazi ukuthi isikhatsini ungakwazi ungaboni kwebandla kwesikhathi okay ukuthi ibandla lingazi ukuthi isikhatsini ngokweyiprofeto ipace ngoba ukwenza isikhathi ispeed uma wazi ukuthi isikhatsini lento yokwazi ukuthi isikhatsini ngisho nangendlela ohamba ngayo nepace yakhe yashintsha uma wazi isikhathi uma isikhathi sithi kuyagijima uma isikhathi sithi hanjwa kancane ulawulwa isikhathi. It happened that yesterday I was driving to Durban and angathi noma ngikhuluma ngathi eish akujwayelekile ukuthi so bekufanele ngikhave at least one lapha ngiyakhona nje kwenzekile ukuthi ngisuke ngumuntu ongaphumi kalula ekhaya most pressure manje yokwenza enye into somewhere ngaphandle ngingeze ukubuya yabona sangathi ngalo ngizulazula but izolo kwenzekile ngasheshe ngaphuma. It was before 11 then I looked at my speed. Ispeed sambe ngaba ngo8 ngibuye ngithi 90 80 90 umunye umuntu ha hey lo baba ngancane nje 8 90 ngibuye ngithi 8 ngithi 90 ngambe ngidlalele ku rate 8 90 8 no pressure but you look at this before ngihambe ngo8 ngiqale ngibuke imoto ineyiwasha ngithi la phambili before ngihambe ngo8 ngibuka isikhathi sithi isikhathi mase ngibona hawu nakho ngiyodlula esitenga kuthiwa 22:12 ngabonda mangila 22:12 ngidlula koStenga ngiyemhlanga la idoze umhlanga ngihlelo 35 minutes then ngifike ngabona ula ngizofika ngabo 12:30 20:12 so there's no need for me to accelerate. Ipace yami ilawulwa isikhathi wabona umuntu ehamba kancane ngesikhathi sokugijima aka understand isikhathi lesi because indlela yokukhonza kwebandla ilawulwa ukuthi liyaqonda isikhathi lesi. In due respect kumaphoyisa ethu athembekile in due respect kumaphoyisa ethu akholekile sitejwa imoto yethu siyayo sasihamba nomfundi sixhabhashe in due respect sekudala maphoyisa noma ngibopha manje so late sitejwa imoto ngiyoshumayela Peter Mrisbeck masiwela ilokhu umfuthi imoto iyenza umsindo nathi singawathi igama la yini uyabona what is this now imoto ibi right isuke ekhaya yenza umsindo nje orasayo sehle sihlale ngaphansi check uxaphashe nami ngikene ngaphansi silunguze and we are late. I'm going to preach. So masibona ngathi lento mayihamba imoto ngithathi ucingo ngifonele ihost ngithi mhlobo wami ngimshuthe ngithi look sine breakdown we don't know uthi imoto yenze njani sizwe umsindo strange ngathi imoto inenkinga so engicela ubuza amanye ama alternative mhlawumbe nibone ukuthi nizokwenza. This man said apostle these people balinde wena what angas we can do anything but you need to be here what try to come what listen man sizokulinda ngathi mina hey so sasuka from M40
sifonele one of our daughters dropeni ngithi hey daughter kasiyeza lapho vele nje ngiyabona lento kuba enkani ngithi siyeza lapho ngicela usicupha ngemoto yakho sofe shi imoto yakho uhlale flatting so shi imoto yakho flatting imoto yethu flatting sithathe yakho and drive siqhume I think safika lapha kwakoshaya about 8:30 imoto saqhubeka sihamba ngo 40 manje 60 sihamba ngemoto enomsindo ngithi misahamba sihambe nisiyeThekwini yahamba ngaqabhasha ngithi yahamba ngathi ayihambe le moto ngoba siphume ekhaya sithi Joshua bathi laba sizolinda safika around 8:30 safana sithatha imoto sangena and lokhozana saphuma fortunately intombazana eyikholwa kahle imoto yayo ino petrol already ngalokho sathi adlule egarage athi yafika twa kunelampu baba ngazi ukuthi ngithi ngisawufaka upetrol kanti sekunje everything lapha iya costa iminute into enkulu kabi yonke into iyabiza manje ayisekho igame then sangena emotweni sasingena emotweni saphuma xapasha do whatsoever that you can do but at least it's 22:15 at least akushaya ubo 9 uyakwazi Maritzburg ngathi akushaya u9 sesingenile esontweni then we enter the car sangena emotweni savala icapha sathi osaba kehle manje ngoba siye Maritzburg manje then we drive angifuni ukusho ngoba ngilive kodwa akushayela uxulu maphoyisa akholwayo uxulu ayishayela kumina then saphuma I didn't listen it's like imoto ithi iwash kube sangathi ngithi mangivusa ikhanda ngangibhizi namalokhuzana ngibuka ama final notes before I preach ngiyezwa khona ayikho into ethi imoto yagijima ngishinto encane mangivusa ikhanda ngiyabona hawu hey sekuphele khona ukukhona speed old leyo i-latest yabo dawuna hey nali washi livaleka lapho kodwa kube content xabashe akusekho okunye ngakwenza le moto listen do you know why time we look at time we look at the speed is controlled by time if you don't understand times uzohamba kancane la gijinywa khona and you'll miss the mark. Let me just tell you what I'm saying life. At no time sasingena egate and this man what kuthiwa ngisho lo some church siyasuka eThekwini manje what benisuka eThekwini ngathi akukhulunywa manje kuyangena enkozweni manje kuyakhonza kuyangena time determines the speed determines the pace of the church. If you don't know time uzolala uzofaka amapijama ngesikhathi sovuka kaproskida. The challenge that we have ayithi abantu abamthanda uJesu ayithi abantu abathanda ukhonza ukuthi abasibuki isikhathi mabekhonza ibandla likhonza isikhathi kungasibukile uthi you hypocrites niyakwazi ukubona iweather but nihlula ukubuka isikhathi the present times. People that are going to win the race abantu abazothi begijima belibuka ixesha. Interpret this present time. It's so much important, but it's very important, church, because enye izinto usathana amaka ngazi ibandla ukuthi libe blind. Lenza into enhle kodwa ayi right. Into number 1 umuntu uma engasazi isikhathi wenza into enhle. Kodwa akenza into right. You do what is good but not what is right. And number 2, uma isikhathi ungasazi, shemando skure preskada. Uhamba ngespeed is wrong. But spiritually kunama signs. Njoba ubona la mungenela idrobheni ufune ku40. Mawuphuma edrobheni twa 80. Mawuphuma ungena ku N2 twa 120. My God.
ungayibuki impawu ngoba impawu zidetermine nespeed ofana uhambe ngazo. Yonke into ilawula isiloko. Listen, number 3, into elawula esebenza njalo ukubaluleka kokwazi isikhathi ilokho ukuthi uma isikhathi usazi wenza into eright ngesizini eright. You come with the right seed for the right season. Because into engasilimaza uma isikhathi ungasazi. Ungafuna ukuzotshala izinto ezitshalwa ebusika, ufuna ukuyitshala ehlobo. Zivele ingaqhumi. Because you don't know time. Bayazogogoza nabo bangibhekile ukuthi kunokudla kutshalwa ngesikhathi. Angisho lokudla lokho kwelokhoza manje. Kwama chemicals ngisho ukudla kwangempela. Thina sibadala nje saziye sakhula emakhaya siyasazi isikhathi sombili. Khona umbili othi uma udayisa manje umuntu ukuthi nako wanaka umbili wangempela. Lo manje ngithi akuyona isizini yombili manje. Siphila esikhathini ze-fake phela manje yonke into uyibona i-present ngisho nginamadumbe awukho ngithi kokuvenge right. Namadumbe kunezikhathi owazi kahle uyabona umuntu ongathi udayisa amadumbe ngoJuly. Udayisa amadumbe ngoAugust. Yasithusa. Ngoba amadumbe onke ngoAugust aphansi ayaqhuma noma seqhumile awakaqala nje ukukhulunywa indaba yolokho. Uma wabona umuntu ethwele isaka lamadumbe ngokuthi kunamadumbe ayispecial esho ngoSeptember uyasethusa. Anlimanga ngiyanibuka nje. Ngiyanibona nje. Awuniyathenga. Even nakhona la itshaleni nithuleleni. Nakhona la itshaleni uhamba ngama seasons and times. Wageja isizini yento ungacabanga ukuthi awunayo inhlanhla kanti utshala ngesizini errong. Ufana nokufuna ukuyovuna ama-orange. Ufuna ukuvuna ama-orange ngo-October. Ufuna nokufuna umango ngoMay. Amba ucinga umango manje. Bana bawuthanda umango. Amba ucinga ezihlahleni manje umango. Khona. Awona nani bukulutho nje ngibona ngiyathatha nje. Even everything, nature, everything ilawula isikhathi ilawula ama seasons. Mungasifundanga isikhathi, you will miss the things of the spirit. Asiyekene ke edleni siphume emvelweni. Even in the spirit same applies. Kufanele ukuthi spiritual ube up to date. You must know times. Uma usazi isikhathi uyazi ngalesi isikhathi. Uma ngithandaza nje uzoba relevant. You will pray a prayer ongasona isikhathi sawo. No. Ucela into engayona isikhathi sawo. Fana umuntu ongathandaza manje athi Nkosi ngicela ungiphe 100 years to come. Ungiphe more 100 years. You don't study the scriptures and don't study the prophecies. You are looking for something that you will never get. Ngisho umuntu ongathandaza manje athi Nkosi ngicela ungigcine ena 20. Athi ngicela ungigcine ngifuna eminyakeni yami u100 ezayo. Siyambona umuntu iwasha ngalibuka. You see yourself in the next 100 years. Wabukile ama prophecies. Angisho ukuthi ngahleli lokho hlelani kulungile ngakhe. Sengisho ukuthi nje uthi Nkosi ngicela ungisize. Ngifika manje ngina 20 kodwa ngithandazela ukuthi Nkosi ungigcine. Ngifuna nje ukufa ngina 110. Jehova lo mthandazo wawu right for umkhulu wakho. Lo mthandazo wawu right for ukhokho. According to prophecies ukhokho wayengaba no 100 years. Umkhulu wakho bengaba no 100 years. But you don't read scriptures. Because prophetic watch to see church in the next 100 years. Angisho ngaplana kodwa I'm trying to give you time. Uma isikhathi singabukwa abantu benza into right. Ngesikhathi eswrong. Kuthi ngesikhathi eswrong bafuna ukwenza into right. Kuphambana inkomishi because they are lacking bashodelwa ukunderstand isikhathi, understanding of times. Asifunda incwadi yam sifunda incwadi yama Numbers
First Chronicles. First Chronicles 12, verses number 32. Kuyezwakala kodwa kancane. Siyathandaza nje manje before 8. We pray. Verse 32. Kubantwana bakwa-Isakhari Yeah, to the sons of Issachar, ngabazi uqonda izikhathi listen, who had understanding of times, ukuba bazi okufanele ukwenziwa nguIsrayeli. to know what Israel ought to do. Yes, Izinhloko zabo zazingamakhulu amabili. their chiefs were 200. Bonke abafowabo balalela izwi labo. Then the Bible says, all their brethren were at their command. Of the sons of Issachar who had understanding of the times. Sons of Issachar had an understanding of the times. They never abaveli mulifunda kahle iBhayibheli bonke laba abanye baveza ukuthi babefika nemkhonto nekhali whatsoever. Laba lithi iBhayibheli abaveli bephethe ikhali. I don't know, maybe babayiphethe, that's not a problem, but into ababehlome ngayo, understanding of the times. May God help us. Understanding of the times. Listen, to know what Israel ought to do. Babazi ukuthi Israel fanele wenzeni. Amen. Abantu ababazi babenza ibandla libe relevant. Babazi ukuthi Israel yini ofanele yenziwe manje. Their chief were 200. Uma uzofunda iscripture ngenhla uzowabona abanye beza ngama thousands bona, but they were only 200. But they were sharp. Awufundele verses number 30. Samune tribe ezovela. Kubantwana bakwa-Ephraim yizinkulungwane ezingamashumi amabili. Whoa, 20,800. Angithi 20,000 bani 800. Funda u31 mbo. Kuyo ingxenye yesizwe sakwaManase yizinkulungwane eziyishumi nesishiyagalombili. Buka ke 18,000. Yabo? Ngalia 20,800. Laba abanye 18,032. Kubantwana bakwa-Isakhari ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele ukwenziwa nguIsrayeli. How many of them? Izinhloko zabo zazingamakhulu amabili. 200. Anike esontweni. 18,000, 20,800. The team mayehla 200. But ngicela ungibone iBhayibheli lithini. Yes. And all there. Kubantwana bakwa-Isakhari partner down lapha ezansi. Yes. ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazokufanele ukwenziwa nguIsrayeli. Yes, come. Izinhloko zabo zazingamakhulu amabili. All right, come. Bonke abafowabo balalela izwi Listen, labo. all their brethren were at their command. Kukhulunywa ngo 20,800. Laba bantu kukhulunywa ngo 18,000. Abanye inamba iningi lapha. These are 12 tribes. Inamba iningi abanye ba 12,000, abanye ba 20,000+. Lithi iBhayibheli uma sebehlangene bonke bayogcoba uDavide kwasekwehle 200. And uma bafunda laba bangathi bayehla the mighty men bephethe ikhali. Laba mabehla ne-understanding of times. Praying for you, I'm praying for you. Read the Bible, there were only 200. 200. Not a mega church. Only 200 of them. Read the Bible, mabesha, befigure the understanding of times. Read the Bible, babas, kupres kamando. Babas, ukuthi yini emelwe ukwenziwa uIsrael. Abanye bahlome ngekhali namandla. Laba bathi hey guys, ikhali namandla is not enough. Akukho akwanele if you don't understand times. Nizola nangesikhathi engesona sokulo. Lithi iBhayibheli baba sithi nemelo wenziwa uIsrael, and the good Bible says bonke abafowabo lithi and all their brethren were at their command. Lithi bonke abafowabo
babalalela. Wafika nezikhali bahlala phansi bathi madoda hlalani phansi. Sicela ukucheck ukuthi nje ubuphethe isikhali kuyaliwa yini. Mabe check ikhathi bathi hayi akuzona ikhathi zempi lesi. Ana bathi niphatha ama weapons. Niphatha ikhathi niphatha ikhali ngesikhathi esirong. Akakazeni uphatha isikhali si right yini? Yes. uIsrael bunqoba ngaso. Niyezwa? Izitha bebeyinqoba ngaso. Angithi? Kodwa inkinga yabo basebenzisa ama weapons nama tools are wrong ngesikhathi esirong. So abafowabo bathi no. Madoda nizolwa akuliwa namhlanje. Lithi iBhayibheli babeqonda ikhathi. Lithi iBhayibheli abafowabo babalalela. Bathi asingali madoda. Akuliwa. Uthi bani manini? No. Nina nihamba ngamandla, thina sihamba ngesikhathi. When we look at prophecies, somebody say hallelujah. When we look at prophecies, we look at the Bible prophecies, we see ukuthi inkosi ukuze sigobe asingahlomi ekhaya. David isizini lesikhathi sakhe. That ayizokwenziwa isikhathi. Somebody say amen. So these people were understanding. It was soft case ngoba ngiye ngizwe lapha ku live ukuthi young super sita keep on. So that is very important. Somebody say amen. That's very important. So it's much important Zion ukuthi njengebandla lika Christ we must understand times. Sazi ukuthi isikhathi singabi ngamakholwa nje ayiphushayo. Sithi sibabona simdudula sibabona bemnyathela. God, we must understand what time is it now. Isikhathi sini. Malibonga liphinde dunyise igama lenkosi. Yeah, what time is it now? I will take these few things because of my time. Ibandla is approaching a very, very powerful. Ibandla lisondela kwi-event enkulu. Noma singakafiki yona sisondela kuyona. Kwi-event enkulu. Yini event ngesizulu? Sani ngabe lunonke. Yes, sisondela kwi-event enkulu. Ibandla lalisondela khona. Noma ke akungithi nje isikhathini esikhulu. Esiyinqopha mlando ebandleni. Le esisibiza ngokuthiwa i-rapture of the church. I am going to teach this for the rest of my life. Sisondela esikhathini esikhulu esiyinqopha mlando ebandleni. Esisibiza ngokuthiwa ukuhlwithwa kwebandla. This event ngokwama scriptures i-event le ezokwenzeka ebandleni mhlamba ke ngisho kanje i-event yokuhlwithwa kwebandla i-event kaKristu eza ebandleni lakhe. Mhlamba mangabeka ngolimi phecelezi bengizathi i-rapture is when Christ is coming for the church. Ingalesi sikhathi uKristu eza ebandleni. Siyazi ukuthi makukhulunywa ngokubuya kaJesu siyathi ama events awuthulawo angafani. Buya kaJesu kunama events awuthiwa angafani. Nethi ke phela masikushumayela siqoqa sonke sithi ukubuya kaJesu. But event yokuqala eseduze sizobona ngembhalo very soon. I-event esekuqaleni eseduze ukwedlula onke amanye ama events. Ingalesi sikhathi ibandla lihlwithwa.
leli gama lokuhlithwa akulona igama ongaze uyixakanise ngalo, alihlukile kunalento elishiwo iBhayibheli nesizulu. Ukuhlwithwa is to be caught up. Makuthiwa into uyayihlwitha is to be caught up. Into ethathwa ngokuphazima kweso inyuselwe endaweni ezisemazulwini noma ke endaweni eziphakemene. I-rapture it's a biblical event noma a prophetical event uNkulunkulu ayilungisile for the church. We know ukuthi indlela yokuhamba kwebandla, angikhuluma umuntu ongakhona this time, angikhuluma ngaye kulento engisho. Indlela yokuhamba kwebandla uNkulunkulu design two ways ukuthi ibandla lidepart. Eyokuqala esijwayele ilento okuthiwa ukufa. Ukufa bazalwane bami ebandleni akusona isigameko esithwalisa izandla ekhanda kumntwana kaNkulunkulu. Kodwa ukufa kuyiplan kaNkulunkulu wokumuva umuntu from ku physical world amuse kwi eternity. Thina ukufa kuthina ingakho asigezi ngisho nango 1 rand. Asigezi ngisho nango, where's the Zulu people here? Asigezi nango umsuzwane. Abanye baze bageze ngilokho cishe thawu nje umswane imbuzi. I don't know ukuthi lento ihlangana aphi ke nokufa. But the reality is ukufa kuthina njengabantwana bakaNkulunkulu akusikhona akusilonishwa kumzalwane. Ingakho ukufa makufika asiboni isinyama, because ukufa kumzalwane indlela kaNkulunkulu edivine yokuthi umuntu asuke from physical world azongena ku spiritual world owuphilo phakathi. Preaching this to the church. Somebody say amen. It's so much important, church, that everyone must understand it. Ukuthi enye yeyindlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukuqoqa ibandla lakhe. Okay, mhlambe bazalwane baba ngisathi sengikhuluma lento ukuthi ukuba semhlabeni kuyiplan kaNkulunkulu, uNkulunkulu ukuba semhlabeni komuntu okholwayo uzele iassignment and the divine plan of God. Ukuthi umuntu afulfill into uNkulunkulu ayisemqondweni wakhe ukuba yenze. But umhlaba akuyona indawo epermanent uNkulunkulu ayidesignele ukuthi umuntu abe kuyona. Kunjengawe nasekhampanini. Ekhampanini nakhona kini, emsebenzini nakhona kini. Awudesignele ukuba semsebenzini forever. Unekhaya. Nikhe sonto yeni yazi. Emsebenzini uyokwenzani konje? Ngisebandleni right ke manje. Emsebenzini uyokwenzani? Uyaqhubeka nje usuqede emsebenzini emva kwalokho hayi sengiqedile ukusebenza emva kwalokho uhlale khona. Uthi qeda nje kushaya insimbi yokuthi uyaphuma emsebenzini into la kuwena yini bathanda kaye? Then you go. And you have no other reason yokuthi ube semsebenzini uma ungasasebenzi. Then after work you have to go home. Even same as your life. You are on, ngiyazi you don't like, abazana bathanda ukuzwa lento kodwa fanele uyizwe mos. You are here on earth planet for an assignment. Ingakho mawusemhlabeni ungakasazi isizathu sokuba semhlabeni usesenkingeni yokuthi uzozubuyela emuva ungasitholanga isizathu. More than ukucelebrate ibirthday njalo ngonyaka, into enkulu kune birthday assignment. Hayi sengina 20 manje. Hey,
bazalwana angilwi kodwa usikhoshela ukuthi umdala kunanonke la. That does not work. Into enkulu kunayo yonke into eyokuthi at least I have discovered my reason yokuthi ngibe on earth planet. Into enkulu ukuneminyaka eminingi usemhlabeni iassignment yokuba semhlabeni. Otherwise, and your amen is suspicious. Amen oniyangithusa. Amen. Oh mhlambe bazalwane bami uzengilekelele amakholwa akholwa nabangibuka ku live ngiyabalekelela. Izathu zokuthi uNkulunkulu alethe umuntu emhlabeni kwangekhonta agcwalisa ipopulation. uNkulunkulu akanasi isizungu sokubona abantu abaningi bephithizela. uNkulunkulu me release umuntu othize usuke nento ethile afuna ukuthi lo muntu ethile ayifulfill. So silethwe assignment and the divine assignment of God. Ingakho uNkulunkulu mayise iphelile into uNkulunkulu God. Lithi iBhayibheli okay ngicela siqale ngale kalokhozana first asenze Philip 1 verses number 2, I think verse number 21. Philip 1 verses number 21. Nathanda uthi iBhayibheli khona. Verse 21. Uthi uyafunda iBhayibheli ubona ukuthi kodwa nalo ke leli iBhayibheli. Yes, come. Ngokuba kimina ukuphila kunguKristu. Yebo. Ukufa kuyinzuzo. Somebody say amen. Look at this one. For to me, to live is Christ. To live is Christ. To live is Christ. Message again. And to die is gain. Nanganayibona nje. Niyayazi lento eBhayibhelini? Uthi ukuphila kimi mfaka isiZulu. Uthi ukuphila kimi kuKristu. Oh ufundile sli. Yasifunda sisi noma ungafakanga. Mfakele NLT yekele. Mfakele NLT. Mase usli asifunde isiZulu. Ngokuba kimina ukuphila kunguKristu. Ukufa kuyinzuzo. Somebody say amen. Uzwana ke abantu aba understanda izinto ezasezulwini. Uthi ke for to me living means uletha the meaning of life. Uthi for me living means living for Christ. Uthi the reason ngiphila ingenxa kaKristu. How I wish we may all have this reason to live. Abanye ngiphelele ingane zami ungakiyeki right. Philela abantu aba right ungakiyeki kuhle nakho. But uthi Paulos mina ke eyami meaning yokuphila uKristu. Uthi I am here on earth planet because of Christ. Uthi i-assignment ne-duty ne-mandate engiyinikezwe uKristu isona sizathu sami sokuphila leso. Futhi makusuka uKristu kimi angina reason ukuthi okay. Christ is my reason to live. Hallelujah. Sangathi sonke singanomqondo ofanayo ukuthi enye izinto engenza ngiphile is not because of money. Izinto engenza ngiphile is not because of what I want to achieve. Into engenza ngiphile is not because of silver, gold, umshado, whatsoever. Ukuphila kimi kuKristu to fulfill the mandate enginikezwe uKristu. Noma ngefamily yami, noma ngomshado wami, noma ngebusiness lami, noma ngomuzi wami, noma ngempilo yami, kodwa ngifuna ukufulfilla leya nto uKristu. Christ is my reason. Ngifuna ukuba isizathu ngiyanibona. Christ is my reason. Wani yakwadi. Muzwe ukuthi uthini? Uthi for me living means living for Christ. Message ke and dying is even better. I need to listen to it as in concept bandle wrong la. Kodwa nikhona nibathanda ka. Hey! Bathi nabanya ukufishwa uthi uPaul wamaye kimi again. Hamba ufake a New King James. Buka for me okay. For to me, for me one. For to me, to live is Christ. Somebody say to live is Christ.
Message and to die is gain. Andingazi igama le gain kodwa nikhona nibazalwane. Uthi mina ukuphila kimi kuKristu. Shothi usathana kana choice la. Uthi mangiphila uKristu uzodunyiswa. Uthi mangifa ngiyagaina. It does not mean akakubiza ukufa compress khona amazulu. Akakubiza ukufa ngoba umnyama, akakubiza ukufa ngazi ngani. Uthi ngigain. Uthi kimi ukufa ikhona okungcono. Yini athi kungcono? Uthi mangiphila ngiphilela uKristu. Uma ngifa ngiyohlangana noKristu kade ngimphilele. There's no loss. But I'm going to spend time with Christ kade ngimphilele. Ungiphushela emhlabeni isizathu kuzoba uKristu. Mangifa ngiyospend isikhathi naye. I'm gaining. That man understands. Because the challenge that we have in the church, inkinga sinayo ebandleni yokuthi sikhonza nabazalwane abangawazi ama meaning okuphila ne meaning yokuhamba emhlabeni. Ingakho awukuthanda ukuphila, awukuthanda nokufa. Awuthandi lutho. Awuthandi lutho. Ngoba wazi ama benefits akho. Amen ukhona ndaba. iBhayibheli incwadi yeHubo lithi kuyigugu kuNkulunkulu ukufa kwabangcwele bakhe. Lithini? Kuyigugu ukufa kwaba kuyini? Akasho ukuba umnyama kuyihlazo. Uthi igugu. Kusho uNkulunkulu. Uthi uJesu okholwa yimi nomefa uyophila. Uthi nalo othe phila ebekholwa yimi akakufa naphakade. So ama systems noma ke iplan kaNkulunkulu yokumove umuntu from world number 1 aye emhlabeni waphakade. Lokho zane sijwayele ilento ethi ukufa. Nayo okusazofanele inkosi isilekelele ibandla lifunde ngakho. Angisho ukuthi ku wrong bazalwane bami. Yabona ama reasons akho okukhala amakhamba umuntu emhlabeni okholwa usindisiwe fanele abe clear. Mawukhala akukho wrong. No Jesu wakhala kuFulazaro. Mawukhala usukukhaliswa ukuthi iservice yalowo muntu uthando lwakhe. Ngiyangizwa nibazalwane inkonzo yakhe ukunakekela kwakhe. Angithi incwadi yabo umshumayeli ushila ngithi wathi umshumayeli akusekho njani kwabafile uthando lwakhe ukunakekela kwakhe iservice yakhe ulokuzana kwakhe all the stuff yakhe awusezukwazi ukuyithola. It's true bazalwane bami kwimvelo yethu ukuthi yes umuntu mangasekwazi ukuthi engimthanda engasekwazi ukwazi ukumbona. iBhayibheli alilwe nathi likubiza ngesono lokho. Ingakho umuntu ekhala umuntu wakubo ohambile asikho isono saloyo nto. You are correct. You are right. Kodwa nawo ama conditions. Lithi iBhayibheli ningakhali njengabangenalo ithemba. Iliphi lo themba oyikhuluma ngalo umoya ingcwele ngoPaul? Lithi iBhayibheli ithemba lokuthi abafa bekuKristu bazovuka futhi. Abafa bekuKristu bayaphila. Abafa bekuKristu kuyigain kubo. That's why we should not akufanele dominate i-departure. You are not permanent on earth. You don't want to hear this, but I must tell you. Awukho phakathi. Awukho phakathi. Lolo qinisa ulifuni kodwa nathi seluselethi. Awukho emhlabeni phakathi unesikhathi osinqunyela. Esaziwe inkosi. Lithi iBhayibheli ngifundise inkosi ukubala insuku zami kusho uDavid. Uthi ngifundise ukubala insuku mhla wazi ukuthi uneyinsuku ezibaliwe ngeke kube no day wasted. Udla kwi-account. Alukho usuku ozospenda nje ubona ukuthi ngiluwestile ke lo. Do you know why abantu bephila ezonweni bayitshethi nje banemfundo engaka yensuku kanti inkosi ikunikeza ithuba ikunike neminyaka nezinsuku wena ufana ufunda kuyiva zila kuhamba nazo.
So one of the systems uNkulunkulu ayisebenzisayo is death. Death is one of enye indlela zamakholwa. Ngisho lathi ngicela ayikabi angikhulumi ngabantu abangasindiswanga, ngikhuluma ngabazalwane. Ukufa kuyindlela yabazalwane ukuthi bayohlangana noKristu. Okay, ukuzalwa ke abasho ukuthi ngithanda lokho kakhulu. Ukuzalwa yindlela yabazalwane yokufika emhlabeni. Ni right lapho? Nonke nizelwa ngithi nama birthday. Ngathi ibirthday yakho isho ukuthi indlela yakho yokufika. Lalela, yabona ke njengoba kunendlela yokufika nje, indlela yakho yokuhamba ikabili. Is either through death or through rapture. So i-rapture ingama systems okususa from first world emhlabeni of physical sesiya kulokho zayo. Ukufa nakho uNkulunkulu ukusebenzile. Lalelani ke mhlambe nizongizwa kwi lower level or upper level, I don't know which level. Ukufa kuhlukene into two. Khona ukufa okuyi kingdom, okumbuso, okudominate bonke abantu abangakhona. Ingakho uthi uJesu okholwa yimina udlulile ekufeni wangena ekuphileni. Udlulile ekufeni wangena phi? La uNkulunkulu ukhuluma ngeHades. Obuyigama ithi Hades lisho ukufa. Is when uma umukela uJesu ingakho ethi amasango eHades awena lihlula. Ngoba makhunywa ngeHades kukhunywa ngo-death, kingdom of death. Kusho ukuthi angisengamelwe ngoba enye uJesu ayenze empilweni yethu wafika wasikhipha ekufeni wasifaka ekuphileni. Sisemhlabeni kodwa. Thina asisafi siyalala. Lithi iBhayibheli uDavid eselikhonzile icebo likaNkulunkulu emhleni yakhe walala ubuthonga least wafa. Siyadiphatha kuvala iassignment sihambe. Siyahamba siyalala. Nikhona nibathandakayo. We don't mali makususa igama lokuthi sifile i-meaning yangempela kusho ukuthi silela ubuthongo ngoba sovuka. Lisho ukuthi sisenze njani? Sihambile siqedile i-assignment. Oh God. Uthi Paulos wasendulo uthi ngikulwile ukulokuhle nani khona esontweni ngalolamo. Uthi ngikulwile ukulokuhle angithi usethi ngiliqedile ibanga lami. Uthi maqhubeke athi sangilinda umkhali inkosi eyongipha wona. Uthi akumina ngedwa nabo bonke abathokozela ukubonakala kwenkosi. Uthi I finished my course. I fought a good fight. I finished my race. He called it a race. Uthi my journey is over. Boldly, the man was not crying because the guy was saved. The man was saved. Ubesindisiwe lo baba ekholwa uJesu bengafanele masekume ukufa phapha. Umoya ingcwele wamtshela wathi bhuti nawe insuku zakho eziphelile wathi ngikulwile kulokuhle bafowethu. Hayi. Hallelujah. Uyasinameza benesibindi sokukhuluma kanje ngoba ukufa kuye akuyona ihlazo igain. Uthi at last I'm going to see Jesus face to face. I've been serving him. I've been bekade ngimdumisa ngamboni. Ngize ngikhala iyembe zingamboni. Lithi iBhayibheli lo enamthanda kangaka ngambonanga. How much more? Mase simbone ubuso nobuso. I don't say to you die. Angisho futhi uzofa. Sasa I don't know. Angizoprofeta ukuthi uyafa. But I'm telling you about your destiny. Destination. I'm talking the end of your journey. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. So when I'm at details, that's a rapture. So okay, these are two ways. Futhi bazalwane bami ngendlela ibandla eli blank ngayo. We need to preach this. Yeah, our church needs to know this thing. We grew up in Mazulu, I know Mazulu.
black people sibulawe ile nto ukuthi sithatha ngisho iculture yethu yongakholwa size nayo ngisho evangelini khona into esingakhulumi ngazo ngoba sakhuzwa kakhulu mhla sikhuluma ngazo ungabisa igamthuko of hayi wena usubisa imkhokha nani nje ngendlela engibuka ngathi ngikhuluma ngomkhokha noma ngikhuluma okuyenzeka ubanjwa ama systems ondlela le background ngisho usindisiwe what about this church masikhuluma ufa abantu bahlahla amehlo wamhlongo kanje because devil says to you ukukhuluma ngokufa kuzokubamba namhlanje of which is lies from hell because yazini usathana akafuna ukukhunywa amaqiniso of your destination wabuyenzela ufuna ukushuka la sangathi impilo iphelela la khona abazana babehlabela imhlabelelo babona hey abanye babecula ingoma ngesibindi wayihlabelela ngoma inkamba uthe enkazimulweni ngiyathanda ukuza kuwe Jesu enkazimulweni awona iculo anything Tom and Harry a person that have a little knowledge of what is isiphetho sekholwa siyini ngeke uyihlabele lonto ungakasazi isiphetho sekholwa ngoba lo mzalo uthi no ngiyazi mangisuka la ngenkazimulweni angiyikwabadala angikodwa ngithuleleni bazalwane angiye emndenini angiyibe umnyameni angiye intabeni eyishibilikayo sabalamba athi why I don't know what is that but mangisuka la straight to glory. This is what you must know, church. Fanele wazi uma ukholwa usindisiwe usathana ngeke akuintimidate nangokufa ngisho ngathi usathana yo wena uzofa umthetho igain leyo halabashika hallelujah because now sikhonza nebandla elisatshisa ngokufa livele libona sekuphelile. Devil will tell you you'll die and say then what uthi uzofa then what usukhuluma nama ukhuluma umuntu ongakholwa Satan then what once you know that death the kingdom of ukufa will fall because church must know ukuthi siphelela abantu wazi uma ukholwa igay ingakho noma sikhuluma ngerapture abazana bancibilike uyazi nithi uNkulunkulu amona ibanza lizohlitha wema kusho abantu abaphila ubungcwele ungabusazi manje ukuthi usethuswa yini ngoba abantu ofanele bathi hawe ma abantu abasahlele esonweni. You are saved by the way. People love the world more than the kingdom of God. Abantu balithanda izwi wedlula ngisho izwi. At one stage you can may ask one person makoti uyashata kusasa. Then icilo ngizokhala namhlanje ngo-12 ushada. What do you choose? Kusasa myeni ndoda uyasata kusasa uzoba nonkosikazi. Uzoqala nje uba nonkosikazi for the first time in your life. Kodwa namhlanje ebusuku icilo ngoliyakhala. Ungathini kuJesu? Ungam-advisor ungaluleka uthini? Uzobona ngempethu abazalwane they don't know the glory. Ungabona bengachuzana. Bathi Nkosi ngicela ume kancane because engqondweni yakhe uyitshela into engcono ile canal. Uyitshela into engcono ile senyameni. Kodwa abantu beNkosi angimsoli abashumayeli bayekile kunitshela the destination. Lihlelelani ithanda izwe ukwedlulisa. Anginisoli bantu beNkosi. Ubulawe ipulpit. Likhazimulise kakhulu izwe. Abazana baza bangalithandi izwe. Abazana bana appetite. Angisho uyokuya ezulwini. Angisho nokuthi uyokuya ezulwini. Abane appetite yalo. Abalazi. Thola umsebenzi omusha kusasa. Na imoto entsha igarage li-approvile. Uzoyithola kusasa. Thi icilongo liyakhala namhlanje. What do you choose? Akathi ungakaza ngigibele na kuyigibela ngoba uyitshethe ezulwini uyocula ihosana around ihlala esobukhosi. That's a problem. Wathi nje ezulwini into engoyenza ngosekushelwe izwi ngizobe ngiround ihlalo zobukhosi. There is nothing. The problem is ignorance. But the day you know ukuthi hey kungcono kakhulu la siya khona kunala, you will never even measure the glory of heaven and earth.
Shopreska. Uyiqhathanisa inkazimulo yasezulwini uyiqhathanise neyasemhlabeni. Uthi uJesu ngiyabakhulekela labo ongiphebo. Uthi bonke beze la ngikhona bazobona inkazimulo okunikeza. Jesus is praising the glory. Bayakhala abafundi bakhe esiwa. Abafundi bakhe uthi uJesu manje ngiyaphuma ngiyakubaba. Sengiyahamba manje ngiyakubaba. Ongithumileyo. Bakhala. Uthi Jesu hey. Ube nasi. Uthi ngiyaphi? Uthi beke ekhaya. Ube nasi. Uthi ngiyaphi? Uthi beke ekhaya. What number 1 unganyuki nje kwami. Vele umoya ngcolo beke ngeke afike. Ngikho. Church must understand. Living. Why we are preaching this now? Yabona bazalwana mama, umoya ngcolo uthe when I will start series. Qala series. Shumaila with eschatology. Without fail. Every precious Sunday. Follow me. I will be preaching about eschatology. Eschatology are end times Bible prophecies. Ikhuluma ukuthi sibheke kuso. Ibandla fanele libe ignorant. Sikhonze nabantwana nabazalwana abangazi. Sikhonze. Uma ungasazi isikhathi ubonakala ngendlela ohamba ngayo. Uma ungasazi isikhathi uphatha iside wrong. Uma ungasazi isikhathi isho language khuluma izinto abantu bashintsha bonke ba-upgrade esikhathini banyuka abantu technology ya-upgrade ya-update yonke into ya-update usele nje umuntu okholwayo usaphethe ilanguage yakudala manje uJesu ebuya kusasa usesabo sabufu sasabukhabala celo awuyazi namanje ama benefits amakhalipilo what is going to happen to you manje usedisiwe oba nabantu abathethela izona abakholwayo oba nabazana basedisiwe ekhona isitho ngempela ukuthi noma nisonto Holy City ngoba nomehluko lothu so the Holy City nokusindiswa uthula isitho ngempela noma nikhonze Holy City ngithandazela ukuthi sangathi ningasindiswa mase nikhonze Holy City. Because if you are saved, you are sure. Can you tell message of rapture should not force ahlevane in the church. Manje siya kunzima ngisho abashumayeli. Kunzima ngisho abashumayeli bashumayela ukubuya kaJesu ngoba basabuthi imember azizubuya kaningi. I-message abangafuni ukuyizwa abazalwane. Uyazi why i-message ingashunyelwa? Two things. Amademoni alwa nayo emkhathini. Osibili enye ingoba i-pulpit liyasaba ukuyikhuluma njalo because phela ngithi sine challenge into we don't have ministers of the gospel. We have ministers of men. Sinabantu abakhonza abantu ayiva mina. So fanele ngikhuluma into ezomesha nenhliziyo yakho ukuze bonke abantu bakhuluma ukuthi abantu babuye next week. Bonke umuntu shumayela ukuthi nje ufuna ukubabona futhi nakusasa. So hence we have poor preachers of the gospel. Why? Because inhliziyo yabo ihungu yabantu. Angithi abantu bathanda ama like, bathanda ama followers. Sisesikhathini se crowd. Abantu bafuna abantu abaningi around them. Ukuthi bayafa noma baphila abanamsebenzi. Ngakho ngihlale ngisho ukuthi abantu bonke bathi like my page, follow me. Ukuthi uyapi akusena ndaba ngilandela. Akasabuzi nalo uchofa I follow you ukuthi uyisiyapi konje. You just follow. Because isiphile esikhathini sama followers. Truth is compromised. People are just serving God. Look at the state of ubukisimo pilo sebandla and the character of the church. In majority yabazalwane ebandleni, more than 60-70% they are living in sin.
Okay, asibayeke kabazana. Awusambe nise kuyi pulpit message. Is the pulpit message prepare abantu, equip people to live life that is. Look at their character. People are living anyhow. Living anyhow. Mufaka measuring tape ebandleni. Is irate yesono iyakhuphuka. Notice. People are living in sin deliberately. Seba comfortable. People knows the program of the church, everything, and they are living in sin. Yes, why? Because into enkulu kuyisondo. Into enkulu kuyi uthatha iBhayibheli yesontweni. Akazi destination. This person akabanjwa ilutho. Ongamkhulumisa wayengamkhulumisa last year akamkhulumisa namanje. Yasin aka understand. Wayemzonda namanje samzonda, owayengamfunda namanje akamfunda. Owayemhleba namanje samhleba. Awayengamkhulumisa namanje akamkhulumisa. And uyabona isikhathi asaziwa. Owayiqamba amanga, lawa amanga wayewaqamba last year usaqamba wona namanje. Khona abantu ongalinda la ukuthi bawongena abaxolise kuwe lutho. Kodwa ubeza shibiranda lo muntu ulento ayenzile futhi abuye uxolisa kulo. Where is the scripture? They don't understand times. They are just sauntering. Abantu bancela idamu inkohliso. Uyabona sasithi idamu thina ngapha kancane kune language. They good. People are just interested in kohlisweni. Nothing. The church is empty. Because why? The pulpit message. Abazalwane sibenze akukho wrong. Thandazela ukuthi abantu bazalwane, if you are in Christ and Jesus, oh my God, I say 5, somebody say 5. Siphele ku5. Singabasawulungisela umbuso. Jesus people came, but amadimoni asithoba la ngegama lakho wathi angajatshiliswa ke lokho. Wajabuliswa nthi amagama enalotshiwe encwadini yokuphila. In the Lamb book of life. Lamb's book of life. So we must be ready, church. How I wish we may have a church. Bazalwane enye imthandazo yami sengivala ethi uNkulunkulu akasilekelele kubuye the genuinity of the gospel. Mongcola sikhumbule ngevangeli. Ngiyazi ukuthi kuphihlikile kuphuma abashumayeli. Yabona abafethu kuphihlikile, yabona izwe liphihlikile. Futhi angiphathi kona the so-called preachers kuphihlikile. Isiphihli esesontweni isimanga. People no ungakwazi ukukhuluma kuyakhuluma, no ufundela kuwena, no so practicela kuwe. Listen, I'm talking this as a father. It's even worse. You'll see people approaching doctrine without any experience. Akekho umuntu oyine right yokuestablisha isifundiso angakayihambi ijeni. I-doctrine ibinga approachwa into yabapostolo leyo. I-doctrine ibi attendwa ama-pillars of the church. Ibona besethi i-doctrine. Njengamanje any dictomenero sanda kuzalwa manje sayinuka ubisi umuze ekhuluma ngeyifundiso esetha ama-principles. The followers are becoming leaders and there's crisis. I was told people, I'm telling you as Ubaba, this is a fair for free. Do you know what you don't implement something? Ungakayi test, ungayisi. Afanele ukuthi uyikhiphe usidayisele yona ungakayi test. Ungakayi test uyaproveka kube khona ama disciples azalwa yiloyo nto. Wawabona why? Awu testing ngathi. Iministry we testing ngathi.
Do not sikhuluma public. We have been many years private. Let us simemeza public sine show yayo ngoba siyibonile izala abantu private. Sinama evidence of people that we can put at me. We see ulo muntu umkhiqizo wento engiyifundisayo. Awu practice it bantu. In case njenge vaccine. Nabi vaccine intsha ba practice la kuthini. Abazi ma results akhona akaze ba vaccine emuntu. Akaze bayibona isebenza ndawo le. Kuzoqalwa ngathi. Uyakosijova emsobona phambili athina ama side effects eyasiwazi phela siyaqala ukuyisebenzisa. That is exactly risk eyithatha ugovernment is the same risk engathatha umuntu ngesifundisi. Mufaka isifundisi uzotesta ngathi mayingasawini lento obani abazobe ngama victims. You can't implement something new uzoyimplementa ngami. Uyipractice ngami. Should kuba khona i-error kulento should imini i-victim. Mawuthi lento imenza umuntu atsheke should uyobona bakutsheka mina. Umuntu wabona isibhamu siyabulala. I don't know, ngangekho. But uShaka mabelungu befika nebhamu wathi lethi bulala ngempela. Khona nje abantu abayenza ngama experiment. Kokuthiwa ikeke ngamagwala kodwa akho thatha lo vele useless buyela awubuyela iyabulala lento. Oh awukahle. Lento ingadlula umkhonto. Wathi awukahle. Awuthi ubulela. Unibona sofa ngempela hayi. Can you? This is exactly. It's a Shaka style system of leadership. When uzoqala ngami ukuzofaka into entsha. Usilakhi awumela ngibone lento izosebenza yini. Bwa! Kithi ngiziphatha umuntu afa. Thiwa imqayo ngekuthola imhleke. Ufile? Hawu. Uyabulala impela lento. Okay, awudubule nalo ubuya mhlambe lokho ukuthi wevele uweek awubuyi ushaya nalo. How can you? Kuzotestwa ngawe ukuthi into iyasebenza. Kuma bethi I know this thing is tested iyasebenza. You become a victim. The world is full of that. Everyone is preaching, everyone is standing, everyone is speaking. Actually, it was not supposed to be like that. Hence, Paul, what ekhuluma kwabezizwe, bambiza apostle, the pillars of the church. That is James, Jacob, and James, Cephas, Peter, and John. Bambiza Jerusalem. But not the one's presentation. Uthini lapha. Sizokuthi uyafundisa. Sithini isifundiso sakho? He preached before the apostles, not before the crowd. He preached before the apostles. They listened. Wakhomba ama scriptures wayimphula lento lensindiso yabezizwa wayimphula umusa kaNkulunkulu usufika nakwabezizwe wayimphula ngembhalo wayiphenya ngama scriptures. Lithi iBhayibheli ama Galatians 2 verse 9 and 10. Lithi iBhayibheli seqedile ukuyikhuluma isifundiso bamlulela right hand. Bathi phuthi lento siyayizi yaphila ihamba nama scriptures nama prophecies ayivuma. Bathi ndoda hamba uyoshumayela kwabezizwe soqinisa kwabokusoka thi. Unaka bampofu. Waphume approving. Why there is any opportunity for that? No, for no likes, for no followers, any person. Bazalwane, we are in big trouble because we are becoming the sipenduka umkhiqizo wanoma yini ephumayo. But I'm praying for the good gospel. So tomorrow will be more on details because I was laying foundation. Actually, let the meeting so easy because I said shower with calendar. I'm laying foundation before ngifaka subject fanele ngibeke a good foundation because ma ubeka ngebackground uzowatshala nje emhlabathini ongawazi wenze lutho. Tomorrow I will be focused more on what this powerful event that you must understand. Ngizokutshela nama benefits akho. Yabona uma kusasa ungayithandanga le event ye rapture shothi wobungangizwana. Ngifuna ukuyikhuluma uze hayi uthi uthanda ukufa, hayi uthanda uhlwitha. Kodwa uthi nje yathi ngishaba ukuthi izakusasa belongs to me because we must reveal it in scriptures. Because Satan ufihla ama scriptures wanika abazalwane isonto. So I want us to pray today. This bazalwane bami understanding of times. Fanele sathi isikhathi singaphiliswa kwabantu nje siphole. Fanele siqonde isikhathi. Makuphakama isithandazo.